siyaphila. Uma ngikhuluma naye ngizovele ngisho nje igama nesibongo. Kodwa bese ngilifundisa ukuthi kuthiwani. Umuntu engikhuluma naye ngikhuluma noBongiwe wakaZulu kaNongoma. Neza? Mhlawumbe abanye ubuso bami bayabazi. Niyabazi? Anjani nibona? Oh hayi. Uma sikhuluma ke Matakwethu ngiyakuthokoza ukuthi ngifike la. Ukuzonibona. Okwenza ukuthi ngithokoze kakhulu ukuthi nina ningabanye babantu abaphumela obala nathi niyalithanda usiko lenu. Naphumela obala nathi nina niyayiseka ingonyama ngithi nisho njalo. Nithi niyafuna ukwakheka imelo zenu ngithi nisho njalo. Akekho niphoqile kuthanda kwenu angithi. Siyabonga ke Matakwethu ukuthi nithande. Sifuna bona abathandayo siyabahambela abathandayo ukuthi bakho usiko lwabo. Siyabathandela abahambayo abathandayo ukuthi bayeseka ingonyama ekutheni ivuselele imilo zenu. Manje ke nathi singabantu besifazana ababanje ngani. Thina ke sivuselele ngo-1984. 1984 wawukhona ngaphambili nomhlanga. Kodwa 1984 wasiwavuselela ubayede lo khona. Nathi sihambile nje nihambileyo. So ke sibonga kakhulu Matakwethu ukuthi nani nifise ukuthi lakhe imilo zenu. Ayikho into yosiza ukuthi akhe imilo ngaphandle isivuso ongokwethu. So ke Matakwethu ngiyabonga uhamba izwe lingaka ngize ngifike kini. Okona ke Matakwethu thina sisiza nina elifuna ukuzisiza. Sisiza nina enivelayo nithi singala wozani. Thina ke siyahlomelisa imilo amantombazaneni. Swasize ekwasekeleni, swafundise nenqubo yokuthi uma uyintombazane yemZulu noma uyintombazane yomXhosa noma ngabe usiphi isizwe esikhona esifisa uba sakhe ubuntu ubuzwe baso sibakha kanjani. Thina ke kaZulu ke sinendlela esenza ngakhona ukuthi intombi siyazi ihlale igcinile nokuthi futhi intombi ihlale ibe intombi siyahlola. Angazi ke Matakwethu ngoba nina la niyahlolwa yini. Mhlawumbe ngeke ngiqale lapha niyahlolwa yini. Niyakuthanda? Aniphoqwa. Hawu. Ngiyazi lelo gama ngilithanda kakhulu ngoba phela sesinokusaba manje. Ukuthi sithi sihlumelisa imilo kubantu sithi ingane ayihlolwe. Khona abathi abafuni ngale hlothi ziyahlukunyezwa. Niyahlukunyezwa nini? Angithi niyayithandela. Ngiyabonga Matakwethu kakhulu ngoba impela le ndaba yokuhlolwa iyakusiza. Ihlezi usovalweni. Iyakusiza. Ihlezi usesimilweni uphephile naseyifweni. Ngoba usaba ina ukukhulunyiswa umuntu wesilisa. So ke Matakwethu ngiyabonga uma ukuthi ukuhlolwa niyakuthanda. Ukuvusela kwemilo zenu niyakuthanda. Angiqala lapha ke Matakwethu. Betheni ngiyabonga ukuthi seniyakwazi ukuhambela kaNongoma nambili umkhosi omhlanga. Niyakwazi ukuhlola ingane zami kunje. Uma sikhuluma ngokuhlolwa, sikhuluma ukugcina kwentombazane igcina isimilo. Sikhuluma ngentombazane izothatha umhlanga. Ngiyathatha umhlanga lenyokeni. Uma ngabe ngempela uhlolo intombazane ihlolwayo. Awulali nomuntu wesilisa ngubeke nje kucaca. Ngicela ukubuza la. Abahambi umhlanga baneminyaka emingaki manihamba nini? Sokela iminyaka emingaki la. Lakho ke Matakwethu sikuthandayo. Uma uzohamba umhlanga sithi awuhambe ngabantu asebekwazi ukuyithathela inqumo. Yes? Umuntu okwazi ukuyithathela inqumo umuntu oneminyaka ewu16. Sithi ke thina uhanjwa abantu abaneminyaka ewu16 umhlanga. Ngoba usuke izinqumo usukwazi ini unepasi usiyakwazi ukuyikhulumela ukuyimela. Ngoba kuyenzeka ukuthi sithi abahambe beneminyaka ngaphansi ka15 kaphansi. Bese kuba yibo laba baya kwimedia beyothi bona bayaphusha ukuthi bathi bayafuna ukuhlolwa abathandi bona ukuhlolwa abazi benza bathi asasenzelani thina kuthiwa sihlolwe angithe ibona leyo nto. Kanti umuntu oneminyaka u16 uyisholwa yena nepasi lakhe uthi mina ngifuna ukuhlolwa ngifuna ukugcina umntombi bami. So ke sikhuthaza thina ukuthi umuntu ogcwalisa iform lokuya emhlangeni oneminyaka u16. Kodwa futhi asimyeke umuntu ongenayo iminyaka u16. Siyakhuthaza ukuthi umuntu kusukela eminyakeni ewu2 ahlolwe noma engeze ukuhamba emhlangeni ahlolwe eminyakeni ewu2 kuya kuzofika ku100 uyahlolwa leyo muntu. Uyini na ukuhlola umuntu oneminyaka ewu2 na? Ingoba sekwadlwengulwa
Yabona? Manje sibalekela lokho ukuthi umzali akathi ehleli nengane yakhe ebeyazi ukuthi iyaphila idlonguliwe ngoba ngenzeka kuba ingane angithi ngiyahlola inyanga nenyanga la. Kumele nihlole inyanga nenyanga noma ngabe kwenzeki kodwa kumele nihlolwe inyanga nenyanga. Sibalekela ukuthi ingatholakala ingane eseyidlwenguliwe. Ngoba isikhathi uzothi umama engekho usemsebenzini mhlambe kudlule umakhelwane noma umalume akuphosela amaswidi abesethi kuwe ungasho akwenze lento akudlwengule yabona. Kanti isikhathi mawuselihlolo kuzobonakala ukuthi khona umonakalo usukhona. Ubuso uyachaza ukuthi yini ube nje. Bese yaboshwa usigilamkhuba. Yangithi yabona. Siyaboshwa usigilamkhuba edlala ngawo. Ngoba suke sesigagile phela ngasathi ungasho ngithi bathi bazonibulala kusho njalo. Uthi ungasho ngizokunquma. Ayikho lo yona. Umuntu ethi ungasho nje uzokunquma wothi kodwa egcina kosuka kanjani umbophisi. Ngoba phela usuyecekele ikusasa lakho phansi. Kwesikhathi mhlawumbe senokufa lo muntu. So ke siyaqhuquzela ukuthi umuntu eminyaka ewu2 kuya u100 uma usazi ukuthi usayigcinile ku100 years ungafika ku uyahlolwa. Kodwa mase sikhanje ugcina iform yokuthi uye kaNongoma abantu abanyaka u16 ofune bahambile. Ngoba labo bantu bayakwazi ukuyimela nale phambili niyanibona igcola kangakanani. Sibaleka ukuthi ingane zingancinywa zingapitshani ingane ilambe niyakwazi ukwenzela indlala ngithi kuya kuthi noma usulambile uyakwazi ukugijima uye ebhasini uyobheka umphako wakho lo muntu omncane akakwazi yabona. Manje ke sithi thina lapha ekuhlolweni sifisa ukuthi nikhule nizintombi ezithanda abantu besilisa sekufanele ngoba sibalekela ukuthi akumele ukuthi usamncane uyocansini. Lokho asikusho. Akumele. One, abantu besisa abahlolwa angithi niyakwazi lokho. Angithi abantu abazobona ukuthi baphile kangakanani. Lapha ekuhlolweni kwenu niyaziwa ukuthi niseniphilile seningakathintwa. So kumele ke bafowethu ukuthi nizigcine umuntombi benihlola ugcina untombeni futhi nifuna ukuthi nakhiwe nezimilo. Yabona? Izimilo ziyakheka lapha nokuthi futhi nifundiswe indlela yokuphila ukuthi kuphilwa njani emhlabeni. Uphile uzofika esejini sokuthi ube umama ngithi yabona. Uphile futhi nanase kufundiswa imipatho yasekhaya ukuthi wakona ekhaya kini ke la uhleli khona nabazali bakho uphila njani nabazali uyingane. Kuphatha lokho ke ngazama kuphatha ukuthi ugcine kumntombi bakho kuphathe nokwakheka kwesimilo sakhe ekhaya egcekeni. So ke bantu akwethu sithi ke senigqumezela ukuthi nihlolwe senigqumezela futhi ukuthi niphinde futhi nakheke imilo zenu niphinde futhi ningayi kuzidakamizwa niphinde futhi sithi sanakhe ukuthi ningaphuzi utshwala nabo niyabona umhlaba uthi njani manje besifazana ngendlela abaphuza ngayo utshwala niyabona niyakuthanda lokho kwenzekayo niyakuthanda ngiyabonga abantu ukuthi ngoba nina nikuthandi ningakufisi ungakufisi ngomntombi bakho cela lo muntu phansi ungakufisi futhi ukuthi uphuze utshwala ungakufisi futhi ukuthi uhlale emakhonini ungakufisi futhi ukuthi ube ingane engahlali ekhaya kusukela ekseni wena kuvuka ekseni wena usaqoka i-night dress nango-10 ugqoka igown nango-10 usemgaqweni awazi ukuthi ufune wenzeni uzothi usuke lapho ubuye ngene endlini ubudla awazi ukuthi upheke ebani usuke lapho uye bangani bakho uzobuye ngo6 ebusuku angithi yakubona sithi ingane yentombazane ehlolwayo ayihambi izoshaya u6 ekhaya ingekho yakubona loyo akuhambi nyakuza lokho awuhambe ekhaya kuze kushaya u6 ebusuku ungekho ekhaya ingane ehlolayo ayihambi umzali ngamtshela ngithi kuphi nyakuza lokho ngishoyo awuhambe ekhaya ungashonga ukuthi uyakuphi siphinde futhi sakho ukuthi uhloniphe ingane ehlolwayo kufanele ihloniphe umzali imhloniphe ukuba umama uyakuzala uyamhlonipha ukuba umama akakuzali uyamhlonipha umuntu omdala nje kunawe uyamhlonipha umnika indawo siphinde futhi siphinde sakhe ukuthi uma ngabe ninenkinga hlala phansi nomama abahlolayo nichaza ukuthi ninankinga ini uphinde futhi uhlale phansi nomama uyabona ukuthembana sakhe nokuthembana uyabona umama wakho okuzalayo bomthembe yakuzwa sakhe nalokho ukuthi ithembane phakathi kwakho nomzali wakho okuzalayo akekho umuntu ongamtshela inkinga ngaphandle kama wakho okuzalayo uyabona
Uma kukuthi uma wakho mhlambe uyilento wena obucabanga ukuthi wena ubuyitshela ukuthi umama wakho uhamba kahle kodwa uyabona futhi ukuthi umama akahambi ngendlela okuyona ngoba kuyenzeka nalokho uthola ukuthi umama akahambi ngendlela ekuyona yona uyakwazi ukuhlala phansi nabothisha esikoleni nabo mama abahlelayo uyibika inkinga yakho ngoba umama ohlele siyasimfundisa ukuthi inkinga yengane inkinga yakhe akusiyo inkinga ukuthi abese ikhuluma kuyakusiza nalokho ukwakhela kwesimilo sakho ukuthi uma unenkinga ukwazi ukuba nomuntu ozomtshela yona inkinga yakho ukuze ixazululeke inkinga yakho ungagcini usunengcindezi uzugcina usungena edakamizweni usunengcindezi uzugcina usuqoma abafana ngaba-3 ngaba-4 akumele lokho umuntu wesifazane abe nabafana abawu-4 5 umuntu wesifazane uthanda umuntu omunye manje-ke nina nizintombi zomhlanga anikathanda ngithi akumele futhi nithande so fika isikhathi lokhu nithanda khona ma uyintombi-ke yomhlanga wenza njengani yami ufike uhlolwe uhamba umhlanga uphinde uzithibe ocansini yes uyazithiba ma usubona ukuthi uyahluleka umothi hayi sengiyahluleka ngifuna ukuthanda awunqinywa uzube na 26 years ukuthi unqinye ukuthi hayi ngoba manje ngifuna ukuthanda angitshontshe cha uyakwazi ukuqonda ngqomo intombi yomhlanga usuhluleka yengizwe ukuthini ma usuhluleka ungajoli yes ma usuhluleka ungajoli ma usuhluleka ungaye emateksini noma usuhluleka ungaye etoilet ma usuhluleka ukhona umama okuhlolayo uyaya nje kuye ufika ukuthi mama sengiyahluleka ukuzigcina yes uma uhluleka awuhluleki ukuthi usuhluleka ukuthi usungaye ocansini awuyi uyahluleka ukhomba umuntu wesilisa umtshela umama lo ukuthi ayi mama ngiyahluleka sengibona ukuthi ngiyaba sothandweni umkhombise umuntu wesilisa umama amazi ukuthi nanga umuntu onayo kodwa futhi awuyi naye ecansini yes ngoba futhi uzushade akulobole yes akulobole kathi ukwazi ukuya ecansini naye futhi nakhona uma esekulobolile umama lo ohlolayo amuse kwadokotela angayidokotela wakhe wesilisa ngabe usuyosilisa okhipha udokotela kube yini enazi udokotela ukuphi wena ngithi wathi uyigcina intombi yakho wena yena ngithi akagcineni lutho yena ngithi awumazi uhamba phi nobani uswaphatha kuphi ukufa wena kumele ukuthi wena masuhlulekile uye kumama ohlolayo mama ngiyahluleka angifuni ngizengene esilingweni athi umama usuyabona na athi umama uthi wena yebo bese uthi ubona bana usuyamtshena umama abese uthi umama wo mntanami ngicela sihambe lo akayohlolwa ahlolwe lo wesilisa osuhlulekile kuye wena ukuthi uphilile yini angithi yabona into ngishoyo ngoba uzothi ufika kuye wena ubunjani ubushona yabona le nto kanti kuhle makuthi ehloliwe wathola ukuthi uyaphila akulobole ashade ube unkosikazi wakhe ngoba angeke sikhuthaze ukuthi thina sithi hlolwani bese sithi futhi iqomani no sikusho lokho suke senzele thina ukuthi kusasa ube nekusasa elihle liqondile uthole nomkhwenyana ophilile hayi uyigcina umuntu naye ovele segulile manje sisho into enjengalalezo ukuthi kuhle ukuhlola kwenu zimiseleni kakhulu niphinde futhi nizigcine niphinde futhi nihloniphe yakuzwa ukishoyo nihloniphe intombazane eyigcinile ehloniphayo ngoba nomkhwena wakho uzomhlonipha uyabona ke thina kaZulu sesithi ingane ayimbiza umuntu omdala ngegama ngithi yakuzwa lokho asimbiza umuntu omdala ngegama uma sifika lapho ngoba ngithi kini weyintombi igama lokuthi weyintombi nithini aji angithi yizwe leyo into into ekhona futhi nijwayele nizoyifica njalo nale kaNongoma bazonibiza kanjalo bese nisho njalo-ke sishola ukuthi-ke bafowethu uma kufika lapho istage somuntu wesifazane silapha ekugqokeni ukuthi uma uyitshitshi sukuma sisi wami bani nje sukuma sisi sukuma ngisafuna nje waza ngisafuna nje ukukhombisa nje ngithi yabona yalibona itshitshi okusalayo la awuthwali lutho la asenze kanjalo sonke-ke manje
sonke nje senze kanje sonke la awuthwali lutho la yabona nje lokho kube ngalapho yakubona ngithi ukuthi uyigqamuza kakhulu ngabe uyakususa nje angithi uyitshitshwe nongcwele wena umzimba wakho ungcwele waKristu awufaki lutho bese siphinda futhi bese la uyahlobisa la yabona ngendlela ngayo ofisa ngayo amaduku wakho ukuhlobisa bese siphinda siza la uyabona lokho ofake la yabona lokho ofake la ngicela nikususe siyafundisana nje ukugqoka nikususeni konke lokho ofake la asikugqoki asifaki lutho nje asifaki lutho ya yabona bani cool ehlanganisele yabona umgaxo lo waza ngikhombisa yabona nje lokho nje okugqoke la ufuna ukususe lokho sisi angithi yakubona lokho yakubona kuba kukhulu angithi yakubona kuhlangane kube izigqiqi kanje yakubona kube kukhulu kufakwa la yakubona sikufaka lana lokhu bese kuba nesigegela ngaphambili uma kuthi awunawo yabona leziketi lezi niyayithanda impela uyakwazi umbala omnyama ingane yentombazane engaka qoma uyugqoki nakwazi lokho kodwa niugqokile ngithi mina ngiyafisa kuya ngami ngiyafisa ukuthi ngathi imali emhlangano ngokuzayo ningayigqoki iketi ezimnyama nezo nibe nje ne-uniform yenu mhlawumbe niyikhethele ukuthi manje nigqoka o-red iketi lezi woza sisi umncane woza mekuthi nifuna mhlawumbe iketi enje ibe nje nonke kube u-red no-white funa nje ufake umbala o-red no-white kuhle leyo mbala uphelele noma-ke nikhetha ukuthi nenze njengosisi lo uyabona ley'nsonto lezi bese nifaka-ke lamabhandi layo engiwashayo lawo nawo lawa mahle nizowafaka nonke afane kodwa swalokhuza kakhulu abantu abadala siwathanda kakhulu abantu abadala nina sithanda kakhulu nigqoke lokhu yabo uyabona lokhu uyabona lokhu ugqoke usisi lokhu kuyini lokhu awuze futhi kuyini lokhu lalela angithi uyawubona lolucu yilokho ngithi mina mangabe usukhulekile usufuna ukuthanda umfana uthatha lokho uye ku-anti lo umtshela anti lokuhlolayo anti sengihlulekile ngicabanga ukuthi kukhona engifuna ukumnika yes asibenzi ngibe nembala eminingi kangaka lumhlophe qwa ucu yabo asiyenze imbala eminingi kanje uvele benze nje oludo lumhlophe othenjeni olumhlophe kanjani qwa nenza njani lapha mani intombi esenihlulekile nenza njani sisi John Francis nenza njani masenihlulekile angakwazi awu ngiyabonga sithi nje ngizobe ngiqala nje ukwahluleka awu ngiyabonga mina ngiyabonga nezo ayisayi ihlombeke mashayi ihlombe zithi nje 1 2 savala awuphinde futhi anishayenile nakho ngicela nime njalo yabona ko sehlulekile uyongithinta nezo sizoyihamba le ndlela iyahambeka ayisindi mangakutshela mina ukuthi mina ngize ngawa ngineminyaka u30 hayi futhi angangawa mina-ke angishelwanga ngencwadi yezo ungavumi umfana kushele ngencwadi yezo ungavumi ukushela ngencwadi intombi yakami umhlanga ungavumi ukushela ngeselfoni WhatsApp cellphone nje ungamniki umuntu esithi ifone number yakho yeso ngalokho umnike ungamniki number yakho nje usumsondeza eduze kwakho uzokushela ngoWhatsApp awungitshela nje yini uyakhuluma umuntu WhatsApp khona baqoma kuFacebook nethanda leyo ndaba doti umuntu qoma kuFacebook yikho benqunywa nje abantu bayanqunywa oqoqa kuFacebook nqumiyane amakhanda awekho bayagqitshwa emobeni umuntu ombi omhlanga nje ungavumi uFacebook ungavumi uWhatsApp unganikani nenamba yakho
ungashola futhi ngencwadi diskini yezwa. Intombi uyaqonda insizwa mayifuna iqonda ngqo. Yezwa. Uma futhi umuntu esisekumisa akasho ukuthi uxolo wentombi usuyama. Uthi ethi kuwe uxolo. Uyibuthi wena uthini? Yeah? Uzenza uhlani ngempela ungalokho umnika ithuba. Uzenza uhlani uhambe phela. Yeah? Yeah? Uthini? Yabo? Abese thi hayi awulinda. Hayi khuluma ngiyezwa. Angithi uyezwa wena. Akakhulumi ngeenyawo. Angithi awuqobile ngeenyawo. Unendlebe wena. Akhulume wena ubuhamba. Bamnikwe nithuba yezwa. Uzokwakheka. Ingane enhleke engalihambi idolobha niyezwa. Yezwa. Uthi nje uzuza uthi nesizungu usucela imali kumama, kumalume, usiye edolobheni. Hayi. No. Ayihambi intombi idolobha. Intombi ayiwahamba ama-move. Ama-move anemkhuba. Usukugade ubani lapho ku-move? Usukugade ubani? Muntu. Usukugade umama? Intombi futhi ayibuki i-TV. Ikakhulukazi ebusuku ngo-12. Hey, niyamazi nje nawe i-TV, niyamazi. Ubani mazi unani i-TV. Futhi intombi ngempela manje ugeneration nje intombi ayibuki unamanyala. Unamanyala ugeneration ngifuna ukukhohlisa ngani zami. Unamanyala ugeneration ngifuna ukukhohlisa. Uyabona nje intombazane ijayele ubona i-TV nje kasa manje. Mina ngiyabuka makuthi inalezi inhlelo ezakhayo. Yabona khona inhlelo enjengo Rise niyayibona? uRise odlala ngo6. Inhlelo ezakhayo lezo. Zinento zamasiko ziyafundisa. Ngiyavuma ke mina nibuka into eyifundisayo. Asime lapho engamsibambe khona lapho ukuthi uma intombi awulihambi idolobha uthatha imali ekhaya uye edolobheni. Edolobheni ngoba uthunywa. Uyothenga eTown uyabuya uze ekhaya. Uma intombazane futhi awuhlali nabantu abangapheki kwakho ngeminyaka. Asebeqomile. Asebezele. Yes? Awuhlali nalabo bantu. Yangizwa? Yangizwa yini? Awuhlali nabantu abaphuza utshwala futhi yes? Amantombazane aphuza angithi? Angithi awuthunywa wena utshwala. Hayi bokhona bangavumi. Niyathunywa utshwala. Ningabovamisa ukubizwa abantu besilisa bethi bacela ukunithuma niyezwa? Yes. Ngathunywa umuntu wesilisa. Ngcono uma uthunywa umalume wakho. Kodwa futhi umbheke umalume uthi akakuthumi utshwala, yes? Umbheke umalume uthi akakuthumi nama-drugs, yes? Umbheke uthi ukuthuma ubuso umtshanje umalume uthi malume mina ngisayigcinile. Ngicela nje ukuthi ungangithumi lokhu bekuphela. So ke into enjengalezi esifuna ukuthi niyigcine. Khona lo mkhuba ukuthi enami. Intombi zadlwengule emhlangeni. Yakwazi lokho? Bathina abantu bathi kusiza ngani ngoba intombi zadlwengule. Yakwazi lokho? Ayidlwenguli intombi emhlangeni. Angisho lokho. Azidlwenguli. Kodwa le intombi engagadwa umuntu. Eziziqashela zona amatekisi la. Zithi ngoba kunomhlanga ziyele. Lezo ntombi azihlolwa. Azinamthetho. Osikhotheni nje abayokwandisa ngalo yokubhiyoza. Abaswebela ishutshwala emotini zabo. Bese kufika ngapha kuthiwa kubanjwe intombi yahudula yafaka esihlahleni noma yafaka emfuni yadlwengula. Nize nazi lezo ngane ukuthi kusuke sizonele ezisuke zinjengani nezo. Suke kulezi ingane esuke zihambele ngale ehamba nabayeni bazo amadoda azo ngoba ziyoba ziwengule. Intombi nje lapha ziyabiyelwa zinamathende ziyagadwa. Nginama yes ziyagadwa intombi laphana. So ke nibaphendula abantu abadala bathi lale bazali bethu cela ukunitshela thina. Lapha thina siyagadwa. Siyabiyelwa. Kunamaphoyisa ayasigada usuku nemini. Labe nizothiwa abadlenguliwe yilabo abanezimali zabo bavele beyiqashele behamba namadoda wabo beyobhiyoza. Yena la ilibhathi. Yeah. Abakwamukela abantu futhi mina ngiyintombi. So laba abakwazi ukungamukela yilaba abadala ngenza kanjani?
uyabona laba awunta ngakho abangesibona amatshitshi mbuyisele eceleni akasiwo wakho lowo. Uyabona engithi abantu engithi ungahambi nabantu abadala ngishiso labantu abadala asebewile amantombazane asewile yabona ngeke ube mngane intombazane isiwile izokufundisana mdala lo muntu kunawe ontanga yakho labo othi unabo uyababheka nabo ukuthi konje le nyoni yilona uhlobo lwami ngandiza nayo mangesi ihlobo lakho ishiya ayikho into izokufundisa yona. Yebo nina yiba nama groups enihlala kuwo okubonisana okugcina imilo ngelilanga manje nezinto enibothi ziyanihlula noma ezenzeka ngabazali nibeze nje uanti oyedwa isibonile esihle kini mhlambe lo ugoga ngisho njalo uhlalile emendweni wakhe usukele emncane nimbuthi gogo wena uzofika lapha okhona uphile njani uzofika lapho khona awuzokutshela ugogo ukuthi indlela yokuphila ihamba la ihambe la bese kula kunje ngazi ngaba la engikhona lokho esikushoyo.